Ngiyanibingelela muzi wakithi wonke waseZayoni, ngibingelele ama-heads, ama-Archbishop, Bishops, everyone, all protocol observed. Bafowethu, I'm rising with i-point engiphethe kabuhlungu. Ingiphethe kabuhlungu ngoba I grew up kwi-background yaseZayoni. I grew up ngi-understand-a ukuthi ibandla likamoya. I grew up ngi-understand-a i-culture yokuba iSayoni. Ngifuna ukuthi futhi nginomngcwabo ongiphathe kabuhlungu kakhulu, ongiphathe kabuhlungu in such a way ukuthi people are keep on phoning me ngenxa yokuthi bengiwu-attend-ile lo mngcwabo. Bafowethu, kuleli viki esidlula kulo ngoMgqibelo besisemngcwabeni omkhulu, sisemngcwabeni ofana nomuzi we-monarchy yaseZayoni, ebukhosini baseZayoni, kwi-first establishment, kwi-background, kwi-foundation yaseZayoni, ibandla lakaNkonyane. Besingcwaba umuntu esingambiza ngokuthi uPope masingamfaka kwi-status samaRoma, masingamfaka kwi-status sobukhosi singathi inkumkane ebekade singcwaba kuleli viki. Uma singamfaka kwi-status ey'ningi singathi u-president wamaZayoni, u-T.E Nkonyane. Bafowethu, ayi ngiphoxekile this week kakhulu. Ibandla lakaNkonyane ngiyacela ukuthi liyenze i-public apology kithina ma-leaders amabandla besikhona la besikhona bekukhona o-Archbishop esibahloniphayo, o-Professor uShabalala, o-Professor ngokuhlukana, abanye they were coming from Swaziland, abanye from Botswana. La besikhona bekukhona i-River of Mercy, obaba esibahlonipha kakhulu. Ngabala ngaze ngifike phi, angazi ngafika phi bafowethu, but ngiphoxekile kakhulu. When sifika laphayana eNewcastle sizizwile iy'nkinga umholi wethu ubaba uNkonyana abebhekene nazo, uthi iNkonyane, but angifuni ukudwela kuzo much ukuthi kwenzekeni because bekuyi-internal issues abekhona ne-squabble sangaphakathi ebandleni. I can't talk about izinto zamabandla, anginikwanga leyo mandate, futhi angifuni ukuthi ekugcineni kube ngathi bekade ngiyele lapho ukuyolalela izinto zamabandla. Okungiphatha kakhulu kabuhlungu laphayana bekukhona uZweli Mkhize, kukhona imeya yase-Newcastle, deputy mayor, speaker and other respected people ebebekhona nje be-attende lowa mngcwabo. But after umngcwabo ngiyibonile i-issue yokuthi masiphuma nebhokisi there was a conflict ebikhona. Iqale ngaphakathi, ngazama nami ukudila nayo with umndeni, but into engenza ngibe la manje ukuthi uma ibandla lethu ke, noma ngeke ngilisho ngoba ngithunywanga yilo kule video, ibandla lethu belinomsebenzi e-Estcourt. Mangifike e-Estcourt ntambama, Estcourt ntambama ngifika abazalwane ngibathulela umngcwabo and the babuza ukuthi bekungcwatshwa bani, ngithi bekungcwatshwa uT.E Nkonyane, uThami. Bathi beningcwaba amatshe ngokusho kwe-social media. Ngacabanga ukuthi it's a joke ngoba ngiyazi u-social media is saying anything ngesikhathi uma ufuna ukwehlisa nje isithunzi somuntu u-social media kulula ukuthi sehle. But uma ngifika la ekhaya izolo ntambama ngesonto, ngifica there is an official announcement from umndeni wakaNkonyana. Kuhlezi udadewabo kaNkonyane nomfowabo kaNkonyane, bavumelana ngokuthi njengoba besihlangene thina, all the heads of the churches, sihlangene emngcwabeni wenkosana yethu, womqali womqalisi wendlela, besihlalela amatshe awu2, elinye ebelifakwe ebhokisini ngasekhanda, elinye ngasezansi, kwase kufakwe ezinye izinto, okungeyena ubaba uNkonyana ebesizomngcwaba. Unfortunately, ngithe mangifika kwaNkonyana, bathi asambe siyothandaza endlini yakhona. We went there, sayomemeza uNkulunkulu, sayothi kuNkulunkulu, "Baba, indlela oyiqalile ifeze ukuthi angcwabeke kahle ubaba wethu, ukuthi ungabi bikho imimoya engathintana nesidumbu." Sathandaza laphana, sathandaza, saqeda lapho, kwakhishwa ibhokisi, sahamba saya etendeni, and only to find ukuthi thina, all what we were doing laphayana bekuyitshe, amatshe abesebhokisini. I'm hurt kakhulu bafowethu, I'm hurt. Angisho ukuthi ngisola bani, but oplane lento ayiplanile wakhe umkhokha omkhulu kithi thina njengamaZayoni, umkhokha lo owenzakalile. And I wish ukube kuthiwa umoya usekhona, bekufanele kukhulume izolo ukuthi akekho uNkonyane, isidumbu sikaNkonyane amongst us. Sahlala, salila, sakhuluma, and unfortunately ngisho abantu ebebephethe uhlelo, I don't think bebekwazi lokho bekade kwenzeka. And bafowethu, ayi, angifuni ukusho, I think noma I feel like a fool to attend the meeting, the funeral efana nalola hlobo. I feel like a fool, totally fool bafowethu. If abakaNkonyana bangasiclearisha kahle ukuthi cha, akusikhona lokho okushiwo umndeni, yebo, siyayazi ama protection orders, whatever, akukho futhi ebesingeke ebesingakuthuka ngoba kuyenzeka nasemabandleni esiwahola. But leyo ukuthi kungcwatshwe amatshe, sizohlalela amatshe okungenani, befanele kuhlehle noma umngcwabo or lingabi bikho ibhokisi ke, sibe khona like a memorial service. Ngibuhlungu bafowethu. I want to tell you, ngiyacela whoever wakaNkonyana ongangizwa, obephethwe umongameli uthi inkonyane, ngicela angangifonela, I don't mind. My number is 061 525 2949. Cela bangifonele and ngiyacela basenzele a public apology, public apology, ngabe incwadi, ngabe ivideo. Angigxeki, ngeke ngiligxeke ibandla likaNkuluNkulu, kodwa isenzo, hayi, angisithandanga bafowethu, kakhulu kakhulu angisithandanga. Namanje ngizizwa ngehlile. This thing reduce the church into a zero. Inkokheli yethu lehambile, and futhi sonke besikhuluma ngesikhathi ihambile, siletha amazwi enduduzo, sisho yonke into ebekufanele sisho ngoba sibuhlungu, kodwa hayi le eyenzakele. Ngiyacela bafundisi bakaNkonyane, ma trustees akaNkonyane, ngiyacela please, ake nisenzele i-public apology, nixolise kithi, asizizwa right. Ngiyabonga.